Nginibingelele babukeli baShelela TV. Namhlanje ngiphethe uQuality uzosichazela ukuthi kwenzakalani namhlanje la eGateway. Quality, awusichazele mfowethu sibona kuphithizela la kwenzakalani mfowethu. Noma bathi isikhathi singekho kahle njengoba ngosematasa Quality Biyela lo from Taxi Youth Empowerment. Sila sizola negciwane leli COVID-19 coronavirus. So njengamanje la emarenki sizofaka imishini yokusanitizer. Okwamanje we are here to demonstrate ukunibonisa izandla ziyamanje namhlanje kuyale ematekisini esagibelayo ukuthatha passenger wethu udriver bethu ukuze bekhuselekile nansi imishini njengamanje lapha abafuna ukusetshenzwa uzobona ukuqhuba kwezinto sokuqalisa isenza sanitizer phansi zonke into enziwa lapho imishini sisebenzayo inkulu sanitizer iyona le imishini yokupressa abafuna la sanitizer yonke izoba izijama esizoyenza rank but angithibekise nje uqhubeke usibuke la baningi abasebenzisana nabo sikanaship nabo la ukwenza lo msebenzi ube impumelelo ngikwazi babala bonke kanti sola kuqhindise nje umsebenzi wethu esizowenza ngiyabona emakhaya sizoqhubeka nje sibuke ukuthi kwenzakalani lana insizwa zikhona siyasiza bafowethu ukuthi siphephe kuleli bhubhano likhona bafowethu siyabonga.